Sengibuyileke babukeli nezindaba ke ithinta ezediski indaba ke ezenzeka lapha kumaqembu akuyi-PSL hlala nami nje ngikuzele nazo. Kwivideo yethu namhlanje ke mbukeli sothinta kudaba lakhe lapha uLucas Ribeiro umdlali owayedlalela iSundowns siphinde ke futhi sithinte kudaba lomdlalo lapha eBelgium owayedlalela iTS Galaxy njengamanje usedlalela ke iCape Town City yena ke uJenan Zajmovic. Ngizoqala ngodaba lakhe kuLucas Ribeiro nayo iKaizer Chiefs. Indaba yakhe kuRibeiro mbukeli ngiyathemba ukuthi ke uke wayibona enemedia ke yayiphusha indaba yakhe uRibeiro ukuthi ke iKaizer Chiefs imsayine. Udaba ke lolumbukeli ngifuna ke sixoxe ngalo lakhe impela kuRibeiro. So kunodaba ke la olivezwe ngama source baveza ukuthi ke uRibeiro ekupheleni kwayo isizini uzoba free. Baveza ukuthi ke uzolishiya ke iqembu lakhe lalapha eSpain. Kuneyindaba kade lokho-ke circulator lapha kwi-social media eyilinka yena kuRibeiro nayo iKaizer Chiefs and even ke lolu daba ke beliphushwa even nayi media ukuthi ke iKaizer Chiefs kumele ke sayine uRibeiro and bekuvela ke futhi ke nama rumors ukuthi ke iKaizer Chiefs ikhuluma ke lapha neagent yakhe yena ke uRibeiro. Okwamanje ke mbukeli asikazi ukuthi ke ngabe ke lezo indaba ziyiqiniso na ukuthi ke iKaizer Chiefs ikhuluma nayo ke lapha iagent yakhe yena kuRibeiro. Kodwa udaba lakhe kuRibeiro mbukeli baliphusha ke impela ngibone even lapha iSoccer Beat nayo ke liphusha isho ukuthi ke iKaizer Chiefs kumele ke sayine yena ke uLucas Ribeiro. So ke amasosi ke la engiwathembayo lathembakele bengakalivezi ke lolu daba lakhe uRibeiro. Kodwa ngifuna ke sikhulume ngendaba yakhe ke nje uRibeiro nayo ke iKaizer Chiefs. Bafowethu uRibeiro ngicabanga ukuthi impela ke ngaba umdlalo right for yona ke iKaizer Chiefs engaba nje umdlali impela ke ongayisiza kakhulu iKaizer Chiefs even naye ke lo coach omusha bazomthola ngicabanga ukuthi naye ke engalijabulela ke italent lakhe uRibeiro. Inkingi lana ke babukeli ukuthi ke bemthole angicabanga ukuthi ke ngaba into elula if kwesiba realistic angicabanga ukuthi ke ngaba easy. Abantu abaningi ade besho ke indaba zemali bethi iKaizer Chiefs ngeke izim-afford. Angicabanga ukuthi ke iKaizer Chiefs ingahluleka uku-afford uRibeiro. Ingam-afford iChiefs uRibeiro. iChiefs inemali bafowethu angazi abantu beyithatha kancane iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ingam-afford ingayi-afford isalary yakhe. Inkinga uyena uRibeiro ukuthi kungaba easy yini ukuthi ebuye ezodlala eSouth Africa. Inkinga ngaba yileyo indlela kahamba ngayo lapha kwiSundowns wahamba ke ngemnandi ukukhumbula kahle wahamba nje bengazwananga kahle ke lapha nayo kwiSundowns and ke futhi ke enye into uRibeiro ke bafethu unama options amaningi kwewavela ke la ukuthi ke maningi amaqembu amgaqele amaqembu ako Middle East amaqembu ke futhi even awakhona lapha eEurope namaqembu kakhona la eAfrica adlala lapha kwiCAF Champions League ngabalako Esperance ngibaleko Al Ahly ngibaleko Wydad Casablanca. So maningi babukeli ke ama options for yena uRibeiro like maningi ngalendlela leyo ukuthi angiboni ukuthi ke engeze ezodlala ke la eMzansi. Angiboni ukuthi ezojoin iKaizer Chiefs angifuna ukuqamba manga kodwa ke phela ke ngeke ngililahle ithemba nami nje into ebengiyibuka ngithema mangizwa and the way abayiphusha ngakhona because bayiphusha ama legend la eMzansi if uhambe lapha ku Soccer Beat bayiphusha ke le ndaba ukuthi iKaizer Chiefs isayine yena kuRibeiro. Kodwa angiboni ukuthi kuzoba lula bafethu angiboni and ufuna nangamaqembu kakhona la aqhamuka khona eBrazil khona amaqembu futhi amfunayo ade kuvela lapha ku Twitter ukuthi akhona namaqembu amfunayo maningi like unama options amaningi yena kuRibeiro. iKaizer Chiefs vele ngayi-afford isalary yakhe. Inkingi ukuthi ke ezezodlala eSouth Africa ebuye ezodlala eMzansi angiboni kungaba into elula. Angifuna ukuqamba manga angiboni ngaba into elula kodwa ngiyobuya ke mbukeli makhamba ke isikhathi maybe khona okuzovela okuphathekayo ngiyobuya ngizoku-update ngitshela ukuthi ikhiphani ngodaba lakhe ke noRibeiro. Impela ke ngaba umdlalo right for yona ke iKaizer Chiefs. Ngidlule mbukeli ngilapha kwindaba ke thinta uZajmovic nayo ke iKaizer Chiefs. uZajmovic udlalela ke iCape Town City. iCape Town City kokwamanje ilapha kwiNFD.
So lambukeli kunezindaba ukuthi kaMakhosi afuna ukusayina yena uZajumovic, and if ukhumbula kahle ke mbukeli Kaizer Chiefs kade ke imfuna lo mdlali since lapha kwiTS Galaxy. So nazi ke indaba ivela ukuthi ke iKaizer Chiefs ifuna ke ukusayina yena uZajumovic, baveza ukuthi ke ingxoxo ziyaqhubeka between yona ke Kaizer Chiefs nayo ke Cape Town City neagent yakhe yena ke uZajumovic. Amakhosi ke afuna ukusayina sona ke le striker okumdlali impela ko right lo for wona kaMakhosi. Inkinga akasazi ke noma naye bazokhona ukuthi ke bemthole, kodwa ngicabanga ukuthi kungaba nzima ukuthi ke iKaizer Chiefs isayine yena ke uZajumovic. Ngizobuya ke imbukeli nama update makuhamba ke isikhathi ngodaba kolithinta yena uZajumovic nayo ke iKaizer Chiefs. Yizo ke lezi ke imbukeli indaba ade ngiphathele zona, ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.